Sisi unawutawe. Bengadawa ngasithanda. Wayebomshisa. Mamela. Uyithatha phi right ukuthi ushisa umuntu? Wayangazi namaphoyisa ubo ukuthi khona into. Uyakusaba ngithi uyasho ukuthi Nomshise njani ngamanzi? wena uqotha umuntu sikahu. Lentuzana azolentuzana endlini athatha ishebo yonke into uyazenzela yena. Manje wena why uabuse indoda? Asilwi ne ukuthini Mamela thula Mamela thula kuqala ngisho ngiphila chance uyathula Mamela uwaste imali etshwaleni and sinabantwana Abantwana bakhe wena ulala nami hayi ngiyakubuza. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today. And that's exactly all about Josie Pascal Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to me on Josie Pascal, that's so today. So guys, today king always my brother Mona. Kita mo fafela chance or na ihlalo sa libiso la ikimang lo wa ngolles. Abutile kai? Ngiyaphila njani ngasizona? Nami ngiyaphila puta ngisacela nje tshela ama viewers Josie Pascal ukuthi wena igama lakho bani nokuthi wawusibhalele. Igama lami uThabo ne. Ngibhalele lo hlelo la ekhaya ukuthi like ngifuna ukusave ubhuti wami kahle yabo. Uhlala ubhuti wakho? Yeah, igama la kabhuti wami uTebogo ne. Uhlala nomuntu wakhe sisters ne. Yeah. Since ahlala nomuntu wakhe kanje umuntu wakhe umenza umuntu wasemathaveni bahlale baphuzile ngapha like bahlale barasile estradini spectacle kuhlale kubukwa bona understand wena sisona. Yeah, ubhuti wakho ne girlfriend. Ubhuti wami ne girlfriend yakhe yabo. And most recently mina mangizwa ngoMastand yena ubhuti wami akazi nokuthi ngiyazi ne. Kepha uMastand ungitshela ukuthi usisters uyamhlukumeza umthele ngamanzi ashisayo macede ufuna ukuyomvulela ama case nini nekuseni uvuka bathi into zama rape ngapha le counterpart yakabhuti wami ayingifuni la ngihambe khona. So my brother Ntobe Jonkore motho dulang le abuti wa hao o hlokomeza abuti wa hao and no ska re bua so abuti wa o chile o tsho kanjani? Ngisho kanjalo nasiswa mara yena he doesn't know that I know yabo. Mina ngifuna uzibonele masifika lapha phambili ukuthini ubhuti wami exa reluctant kanjani. Mina ungaze ufunga ukuthi udlisiwe ubhuti wami nasiswa yabo because like mina akafuni ukungimamela umuntu wakhe makacala ngibona uba nama remarks asili towards mina uthi mina ngibheminyawo nani ngenxa ukuthi ngizwashela imoto emini ngizama ukuphanda kanjalo So kuba ubuse something ubhuti wakho nesikhathi singakana nazona nalentomozana yena nkosami. Hayi ukuthi bana isikhathi singakanani bazwana mina ngizobe kutshela manga because umuntu ovele wavela qhamthushu mara ukumove out about 4 months ago. Banomntana yini? Abanayo ingane. So wena haneska ha utlamo maybe batswadi ba go kae ba tseba go etsa lang ka buta o ba jweditse go lengwa la Josie Pascal o batla go save abuta go zele nje abaza basala. Bathi sister bazali kahle kahle umuntu lo ungishiye ne void yendlu ngihlala endlini ngiyi1. Angina umuntu like interact naye indlu iEMC ngapha ngiceda kuhlola abazali yena usestradini uphuzana nama black label every weekend spectacle kubukwa yena ulibonile Hotman lakhe ubonile ukuthi kwenzakala nani ukuthi nokuthi kanjalo kanjalo girlfriend uMastand makasho bashayana makuphuziwe ngoba uthi uyaphuza noma kushaywana nje wayithola maka buwebusuku nini ukukiwe bhuti wami nini uhlala lahlekelwa amafoni inkinga yakhe enkulu uhlala lahlekelwa amafoni angeke uthole ifoni ukuthi uzomthola kuyo straight ngoba uyasebenza ene manje ekhaya obvious khona ama room so lo khona ama room nemikhukhu so I think le share yakhe imali egijimisile plus ne salary yakhe because ukugela kasebenzi emathaveni kwaziwa bona kubuswa bona kahle kahle imali ama room niyayishare wena nobhuti mina ngithengele icross angithi bathi ngiyayibhema mina sengisho niyayishare na imali ama room asendlini siyashare kepha mina ngithola imali straight awuyithola kuyini kuyimali straight ngithola like kuyi toiletry into zasendlini like impuphu ama braai pack nani yepha mina imali ukuthi ngenzeni ngihlala ngizwashela imoto njengoba ngisakutshela. So when my brothers got today ha re le mogelo Josie Pascal o batla go thuse ka ngisa re fihla mola ngicela ningisize nje ngokuthini ubhuti wami decide ukuthini uyakhetha ukuhlala nalomuntu wakhe sizama ukumbhekisa ukuthini lo muntu wakhe ngathi akekho right for yena mabahleli boyithu like badinga umuntu ozoba angazi counseling sort of a relationship and then umuntu ozo oversee izinto ezenzakalayo ambhekise naye ubhuti kopareta ka idikolo itsele Mr. Chancellor can we please move re tla buela ka tsela ba dikolo itse ke bona di re disturb man Hi namfana ekibithatha vele mo una lengjwala monna nwa le msadi wa one way I'm not saying batho ba tawang abana discipline mfana makudakiwe cause yazi ngiyenza umzekelo ngisuka ngoba udlula uzongikoleka ningikoleka lapha endlini ungibona ngifaka umqhele besuka kwenye ifamily yabo amaZulu same situation manje my brother uthi kushe umuntu ubhuti wakhe bamshisa ngamanzi same situation mfana umfazi bekashise indoda yakhe ngamanzi and which is not okay mfana kwenzakele kanjani bebedakiwe very same situation
So mfana it's not okay. Bonke as long as bephuza. ene nahana ne ba tlo bolayana one day if ke kgona ga ke tawe ko tshela ka metsi a tshesang That's it. Yo, ko mfana. qotha ska go Uyabo? lento yenzeka imali mayiphela yabona imali la ngathi sebasikari sikhona ngathi akasafuni ukukhipha imali ama-daily limit nani biyakushukuthi I'm not saying ke kena mantsu hodima mo but ntho ke itshong ke gore wena lovers ha o ka thola wa sheba le tena se le tinehelana ke re le believela ntho e one ya jwala jwala ha bolisiyo letsa jwang nna my brother ke batla mo bona abuti wa hao le ousi sizela ikhoneni by the way o re ke mo kae khoneng my brother mo dikubong tse tsa basotho re ko ka kae mo oh ese jo hayi namjwayelanga ukuvakasha la khalo sislow route kakhulu yabo mina naye sosuke sihluthuka ngamanye re kokota mosotho Kokoti lana. Koko. koko Konje uthi ubani my brother ka? igama lakhe siapele ke no re teng o kae ngiyaphila dalwane ke shapo my love ke bona makaletse di camera ga tlo tlolwana ne le ke kopa o botsa fela gore abuti ke manga bolibitso la buta igama lakhe usawa yamazi ma sawa Oh, we usise uthi girlfriend njengoba re kopa abuti sawa sawa bayakufuna a re tele mo mo le site kwenzakala nothi nangothaba ngazi motho mo le kae Tsile le kae? re tsone kopa re tloeng fela monyako ke tsebe my sis o ka o kwala monyako e fusa mind ya oh ya lava sa ka o kwala nice ke kopa okay motho moholo abuti sawa ke tlile le abuti ka mo ska buti wa hao ke tlo mo fa fela chance o jwetse why a re bitsitse re le Jozi Bioscope ke yo my brother kopa mo jwetsa buti wa khonman okran Akusikhayi. Njengoba ngibona ngilimele kanje. okay njengoba ngibona ulimele kanje ayi mina angikho grand khomani lami yabo should content hlupha emoyeni ningihluphe for the longest of times yabo uhlupha yini uhlupha ngicela uthule kancane ngicela uthule kancane ngiyacela ngicela uthule kancane yabona ngiyazama baba into kusehlupha my brother sisi be involve ubhuti wakhe igazi lakhe nothi wena yabo. nami umuntu wami ngisho umuntu wami baba abantwana bami a ke bone go tshwantse a ke bone go wa tshwantse ba ne le ntwa o bene le ntwa because of it ile mo thule thule kanti mama ke eng uthule No nenkinga. ya uthule Thabo uthule angangilethela Mama, amakhamera ngiyakuthanda, wayangilethela mama, amakhamera ngiyakuthanda, mama, wayangilethela ufuna amakhamera thina sikuthulise. wayangilethela amakhamera mama motho mo le botsatsa ba o keng re tlile ko abuti sawa mo ene ska re tlile ko abuti sawa re expect lo abuti sawa e be eno ga bang so if re tlile mo wena ba le bathatsi o re etsa go mosebetsi wa rona re ska uThabo ukuthi yini inkinga but mama ke kopa re fe chance re jwetsa abuti Thabo a bua jwetsa abuti ganti mama ke mothatsa ba Yazi into ethi listening is a skill. ngiyayazi leyo yes my sister ke khona o sebetsa ke kopa mpe chance sidalwami thank you ke kopa o jwetsa abuti wa go ba o le mo ngila kahle kahle wona khoma lami ngisingizokulanda ukuthi sekhaya yabo yes ngisingizokulanda ngenxa yokuthi ni ngiyabona weekend after weekend ama-video ngama-video abafethu bahlekisa ngomfowethu yabo sengiphila nawe ekasi bangibonisa ihotman lakho belenzani ihotman lakho belisuka lenzani lwena mutshela belilwa esportini ihotman lakho belibhizi lihaselana noshirwalo bekabhizi nenye out enhle kangi-understand ukuthi nihlale nilwa aphendula icala sisi so simotion ngihlale nisey'ntweni zamabhiya enhle kasi-lifestyle engicava ngayo and manje nami ngiyakudinga lapha echardini as you know ukuthi ngihlala ngiyi-one yabo and siceda kulahlekelwa mina nawe leyangidingi nokuze ngikutshele nokuthi ngize ngikutshele amelanga ngize ngikhala inyembezi ngizikhala uma ngisendlini yabo ngizozibamba ngoba yabona ukuthi ni ash so motho moholo ba go wa terapana kwa o lwana le mosadi wa hao le mastand abuti ha o jwetsa o re jweditse gona mastand o na le mofonela no sa tsebe rena le mastand ba communicate o re abuti le o se kimo ba ba qadile wa lwanwa gore le lwanela pia o re le lwana ha se le tawe ke ntho excited beng le tloa le lwanela eng re ke botse bena ya mai dale asilwi ne ukuthini mamela thula mamela thula kuqala ngisho ngiphila chance uyathula mamela we waste imali etshwaleni and sinabantwana so mela thina sisafaka uzile wathi abantwana bakhe wena ulala nami hayi ngiyakubuza nathi yasiva sinomoya phansi kanjani Yeah, nawe iba nomoya okay ngizoba nomoya phansi okay so certificates bani abantu baba abantwana bakho No, they are not my child. Akusabantwana bami begazi. wakubakho begazi we step father kodwa abantwana bethu no lapho angijudge ukuthi abantwana benu kuya ngokuthi uyangithanda ungithande nabantwana bami angisho asho ngithande nabantwana bami so angeke abuse isishebo endlini and naye uyafika siyamphakela mangabona ekhaya kunjani uyenza igender ace kodwa into obungini mamela
Ungakhuluma manga. Angifiki la. Umuntu uyabhema nokubhema lo muntu. My brother Nike worried. Yes, mama ke worried. Uyabhema lo muntu. Ntshwetsa ngolelwane di tavern manje inking. ufuna ukumisaphi? Okay, hantle ufuna mo. umfaka yobhema fane nawe. Ufuna bhema fane nawe. My sis, wetsa mamela. Wamboza. Ulimazo ubani? Wamboza wambula in a way ya goyi. Ngivume yonke into Uthethe kamethi. Oh, uchisise mo. Unatawana uchisa mo. My sis unotawe. Bengadawa ngasithanda. Why bomshisa? Mamela. Uyithatha phi right ukuthi ushisa umuntu? Wayangazi namaphoyisa ubo ukuthi khona into. Uyakusaba ngithi uyasho ukuthi uyakusaba namanje awumuphi chance ukuthi akhulumeze umuntu wesilisa uyakusaba. Nomshise njani ngamanzi? Wena uqutha muthu Lentuzana azolentuzana endlini athatha ishebo yonke into uyazenzela yena. Mele ngiyenzani? Yini? Mele ngiyenzeni? Ngilwela abantwana manje wena why abuse indoda? Wabona lolu nabathu babameni nini la loba wrong. Why tshwantse umuthele kamethi? Ile makeup ikenzani kuyenza ubhlungu. ngathi unodoli into yazi ukuthi mina ngiyaphu Uyabhema bayabhadala amaroom uyenzani mali amaroom? Uyenzani azothwatha ikhaftini abesanika ukudla. Imali yamaroom akayithola ukawu nimthengela ukudla ngithi. Asimthengela ukudla uyayithatha ayibheme. Nimthengela ukudla. Angabi namanga. My sis wait. Sale kifihlile mara so utlu abujisayo uyomawuri. Hayi Wapha naye. And sizokhupha lama eyebrows we crayon ungakholwa. Askisi ngiyaxolisa ne. Aw, wawuchisa Endlini. Uyangabhiza. Okay, my brother ke tsoba nka se khone go losa. Why au chisitse kamethi? Uyosala. Ngicela ukumamela. Inkulumo yakhe esikhathini esiningi athi ngiyachita. Yes. Ene ngiwesta imali So etshwaleni. mawuchita Awuyenzi lento le. So I don't know ukuthi amanzi angena kuphi. So my sis mawuchitela awumutlwa licking unlike umuthele. Mamela nginini? Kunini? Wawusakhawani lena muthu awujolla ukhawana lena. Ngithi akahamba yekubo uyazi umeleni angixoki. Wawujwetsa ngene. Okay. Yatla eo. Wayibulela mara empa he. Why wena usayibona? Mabakeng a go kya morata. Umrata muthu utsalang kamethi ubitsa this thing lena. Laba sawuthathe lo sisi umchiftisi uyangidina yazi. Ngangibambi kanje. You just don't do that. You just don't do that. Abuser yazi abuse umuntu wesilisa. Sondela le. Phuma kimi. Nayi imali abo baba. Hey. Uthola imali kababa. Baba wena mele sihambe nawe la ngoba yikho lento le yakho le yokuthi wena uzosha wenze into sohamba nawe. Yes, iqiniso lelo yabo. Beka manje ukulwisa kanjani akabonisi nerimosa niyabonisa ukuthi umfazi okucontrolayo manje sahlaleleni naye. How you controlling him? Mama ye wamucontrol. Emotional abuse njani? Umuntu makakuchitela sisi you move. Mamela. Umuntu makakuchitela. Mina I'm a woman but when a man angchitela ngiyamiyeka. I understand umuntu wesilisa makangichitela ene mina angichisani namadoda umuntu omdala. Angishisani namadoda mina umuntu omdala. Sorry. You must know that. Mina umuntu makangichitela ngiyamiyeka. Ngimbulala. Sorry la. Amaphutha Wena sawayenza. umkhutha njenge-chicken. Kimuntu wena umuthela maskini kamethi. Sorry. No what you doing you Ngihambe naye ngamisa clinic. Ngihambe naye ngamisa clinic. Mamela la mashi yakho. Sambesa eclinic. Mashi yakho ungazosinyela. Yeah. Uthi ungangithuli. Angikwazi ungangithuli. Nayi into kumele ngidile nayo. Udilani le Yinto kumele ngidila nayo. Yinto ngoba Lento le. angeke ahlale nomuntu angeke uhlale nomuntu Uyathula. Lovers hey awusomani uthula. Hey why man ulithatha fly so wa flyer man. awukathenga isofa awukathenga isisi Lovers Thengayo. lo sisi lo buthi siyamthatha. Wena bayakubhula kasamalweni. Sihamba naye my sis. Sizohamba naye. Ukhithisa maleni Angeke. Awani Maka ivoyini yamaphoyisa kwayiletha. Aya abuseka ngabantu abafana nawe. Angithula report ngoba bayahlenga. Mamela uma stand kube sekasiqoshile. Mama basadi bathwana le wena ba abuse abanna period. Wayangasiqoshi. Kuningi wait. Akasho ukuthi uvaya nathi. Siyamtshela simcela. Godman re tsamalweni. Ka tseleleng ka teng. Re tsamalweni diaparo re tla ke tsibritla dipakane nga seltsola o le 40 lobane no wa mbona somdala kanje ubhema nomntana kini. Yopema nomntana kini somdala kanje. Wena ufuna ukuthi ahlale nawe lokasha. Ufuna ukulokuthi lokumshisa ngamanje. Never. Ngitshele naye amaphutha. Mamela Amaphutha akhe kwayeke.
akawaye Wenze. kuzoba right Uma kakuchitela Ah. umenzani Thina uyamyeka. sizodila ngefamily Yes. kube yifamily Ha. wena you are not family you are not involved Ene awumsali umamsali girlfriend. ungimithisiile ngimithi Phela kuphuza ibhiya kanje. yeah Ungaseli- yeah it's fine ungumkhaba angizali wamabhiya, ngomkhaba amabhiya akusumkhaba amabhiya uyazi uyazi Umkhaba waseklebeni siyawazi thina. Uyabona, Wakutsibi, uyaphila, ubona umntana wakutsibi. kini, ubona umntana Akithi kini uli- uyaphila. Ubona umntana kini wena you shut up ngithe wena uyathula wena ngithe uyathula Ngikhulume nix nawe. wena ngizokubamba My sis, lava ska go pregnant. Dale mo kene mo ntlong please. My sis re kopa kene mo ntlong re tsamela buti please. Re kopa kene mo ntlong because of we're pregnant and re ka se yetse kopa kene mo ntlong please. Lava ska kopa kene mo ntlong please. Kene mo lo ntlong. muntu lo ngeke uphinde umbone yazi into labantwana uzobasupport Ipho- uzobasupport iveni, nalo uzobona uzomsupport iveni. nalo Uzobona uzomsupport ngeveni. Sizabona umntana makasavelile sizamsupport. ngiyakubuza Ushisa amadoda ngithi ushisa amadoda sokuvulela icase phela ungivulela icase Ukuthi Ke batla ushisa utsama le my Khamba brother. nawo ke Athi sine-proof. ibiza namaphoyisa into engifuna kubeka Ane re iphoyisa re dilelwe na my sis. Sale re fitla mo ntse tsa Yazi, lerata. ngiyathula ngiyathula Ungathuli ngene. wena ngithe ushut up wena Ngoba pregnant akukho nesave ngala. Besilisa kanje so dala ngikhozi ngicela ngangidelele ngicela ungabe why angilanda la mina ngimlandi lapha hlala khona Ngenkulu inhlonipho angimlandi lapha hlala ngicela khona angimlandi okay fine Kene mo Selanga ntlong. wena. Kopa kene mo ntlong. mamela ngicela ukukhuluma naye before hamba Awukhulumi naye before hamba. Ufuna ukumshisa futhi esinye Angeke ngimshise, ngicela ukukhuluma naye Ukumshisa before esinye hamba. isandla. Angeke ngimshise. No, akawutlo bua lena. No, angitshela. Ha re tsamaye my brother, ha bui lena my sis. Ha bui lena my sis. Ha re bui lena. Lava skopa le making sure abuto wa etsa fela ha re bui lena. Guys, ntse re tlo yetsang no reng ka my brother. And es ka reng ka my brother, so ke re la bona gore my brother ke yo ba mo bullish. Guys, lona basadi mo ba shabileng tshwantse le stop this thing ya gore lona le tlo abuse batho ba bontate and then e be le etsa ntho ka di intentions knowing exactly that batho ba bontate ba tlo tshaba voice out mathata a bore lona batho ba bommela ba abuse. So if le wena mo o le ntate o abuse wa ke msadi o ska lebelela fela gore imelela ko Jozi Pascop don't see auto today. So guys ntho tlo etsalang no re tsamale my brother also abusive a ke la mo bona. I'll see you in the next episode if mo mathateng a so and o feel gore Lady Blue ba tla o choose ke teng ka wena. I'll see you in the next episode. Yes babe.